Sanibonani bathandi beFanyana News kanye nabalandeli beFanyana News. Sekuqubuke udlame phakathi kwabalandeli bakaMaskandi ngasohlangothini likaMthandeni uMfokamanqele kanye noKhuzani uMfokampongose. Lapho khona umlandeli kaKhuzani uMfokampongose ubekade ebhala i-statement ey'nkundleni zokuxhumana ethi uMthandeni akaze embongele uKhuzani uma enze kahle. Kusukela emandulo uKhuzani kade wayenza izinto ezinhle kodwa uMthandeni akaze ephumele obala bonke. Wase sisukumela phezulu-ke umlandeli-ke kaMthandeni, kodwa-ke ngizonivezela ikliphu noma ividiyo la khona umlandeli kaMthandeni esechaza khona futhi eveza nobufakazi ukuthi cha ndoda, lokho okushoyo akusilona iqiniso. UMthandeni uyambongela omunye umuntu uma enze kahle, noma ngabe uyimbangi yakhe noma ngabe akayona imbangi yakhe. Lapho-ke umlandeli kaMthandeni eveza bonke ubufakazi ukuthi uMthandeni wahalalisela uKhuzani ngekhathi kade enze umcimbi wakhe we-all white picnic. Wamhalalisela ukuthi futhi uhambe kahle, wambongela nje, wakhombisa nje ukumthakasela ngempumelelo yomcimbi wakhe. Wasephinda futhi umlandeli kaKhuzani kaMthandeni wasephinda futhi evundulula enye iphosti eyake yaphostwa uyena uKhuzani ngekhathi kusuku langomhla ka-6 kuJanuwari. Nakhu kade uMthandeni enze umcimbi we-Song of the Year lapha kubo eMdletsheni. La khona uKhuzani waphosta khona iphosti waphinda futhi wayidelitha la khona wayekhomperitsha umcimbi wakhe kanye nokaMthandeni ukuthi ubashiya ngegebe elikhulu, igebe uma ebuka umcimbi kaMthandeni bese eqhathanisa nowakhe owakwaba khona before. So angazi nami mlaleli ukuthi-ke wena ngokwakho ubona kanjani noma uzophawula uthini, kodwa-ke ngicela ukuthi sihlangane kwi-comment section bese nginidedelela ividiyo bese-ke sihlangane kwi-comment section ngiyezwe ukuthi wena ngovo lakho ngabe uthini. Ngabe uthi uKhuzani lento anawo ngaphakathi ngomthandeni ngabe isithanda ukuba yiqiniso ukuthi umdlela umona noma still kusawumdlalo? Kodwa-ke ngizozwa ngawe e-comment section. Ngifuna ukunikhombisa la ukuthi umehluko phakathi kwenkosi kaMaskandi yaseMdletsheni uMthandeni nenkosi kaMaskandi yama-Blue Nation uKhuzani ukuphi. Okokuqala nawe uyabona le yaseMdletsheni ayinalo ukuthiwa umona, noma ngabe unawo kodwa akawuvezi kubantu. Waveza nokuncoma umcimbi kaKhuzani. Nawu-ke umehluko wenkosi le ebizwa kuthiwa eyama-Blue Nation eMandaba. Uyazi muke ukuthi yona nkosi yami into yavezana yayiphosta bafethu iyamangaza. Into yavezana yayiphosta ngemhla uMthandeni enze umcimbi wakubo. Uyabona into yayibhala ngeke ngisho ukuthi nomona, uzoyifundela wena ubone ukuthi pho ayena engambongeli uzakwabo noma ambingele ngokumbhinqa-ke mhlampe kunokuthi ambingele ambongele nje uyamgxeka yena. Umehluko-ke walezi nkosi-ke zikaMaskandi ey'khona njengamanje ey'pheyizwayo abalandeli abaningi bakaMaskandi, umehluko wabo lapho. Omunye uyayidlala igame ngokuthi angawukhombisi umona kubantu ukuze ageyine uthando kubona. Ngeke sazi noma usuke kusho phela ngothando lwangampela noma usuke edlala igame, kodwa ukegqugqumezele ngampela lo munye ukuthi yena uyadlala, akekho empini futhi akanawo personal njengosibuka lwendoda le yaseMandaba. Kuyibuye ibonakala ukuthi hayi ngathi umdlalo uyayehlula, igcina ihluthuka, igcina ikhuluma izinto ezingekho right ey'khombisa ukuthi mhlawumbe inomona.